Imashi ebisuka eCurriesfontein iya eCity Hall bekukhona neqembu iATM elisebenzisana neMK Party lesifundazwe. Sithi phansi ke-GPU phansi. iKwaZulu Natal libuyele kunabantu abaningi abavotelwa abantu baKwaZulu Natal malibuye. Iqembu Umkhonto Wesizwe lithi lifuna kubuye isifundazwe iKwaZulu Natal ngoba ilona elaphuma phambili okhethweni nyakenye. Sithi abazihoxele bona benza into ekahle ngokwentando yabantu mabehlonipha abantu base-KZN. Basho bazothi umkhonto awuphathe. Sifuna kuqale kusho bona bahlonipha intando yabantu bala eKZN. Leli qembu lithi uhulumeni awunendaba namalungelo abantu. Lokho kubonakala ngokugqoza kokuhlinzekwa kwezidingo nqangi. Banempompi othi mawuyivula kungaphuma amanzi. Kunamatruck ezigebengu zona lezi eziphethe amanzi kunokuthi kuvulelwe amanzi empompini bawavala ngamabomu khona abantu bezofakelwa amanzi abangani babo amatruck laba bafuna abadle bodwa. iMK ithi uhulumeni uvuna abantu abakulelizwe ngokungemthetho. Abantu ababagqugquzelayo ukuthi babe la uhulumeni uqobo. Amaphoyisa kufanele ngabe ayababopha. Abakwa-Department of Labour kufanele ngabe bayangena ey'nkampanini ey'qasha abantu babophe abantu okungafanele ngabe bayaqashwa baqashwe ey'ndaweni zabantu akufanele babe abala ngaphakathi. Amaphoyisa wawenza umsebenzi wawo. Ubona-ke lo kuthiwa uPremier ahlale elandelana nomkhwanazi la eyakhona ezikhona into ayenzayo. Umkhwanazi mayisebenza bese ethi nayo uyasebenza. Uhlu lwezikhalo lwemukelwe obemele ihhovisi lemeya yeTheku kanye nondunankulu wesifundazwe. Kanti ke akucaci ukuthi uhulumeni wesifundazwe uzophendula nini ngalezi zikhalo.